Mhla ka-29 kuJuni 2026 kwavela iy'thombe namavidiyo kaPresident Cyril Ramaphosa, the Lord and Saviour, ehlangane noNgizwe Mchunu kanye noPhakela Umthakathi. I-29 usuku olandulela ukufika komhla ka-30 lo onqunywe uPhakela Umthakathi ukuthi kuzoba i-deadline. Kwakunemashi yayihleliwe indawo zonke. Miningi-ke imibuzo eyavela kwabezindaba. Omunye nje uthi kwenziwe yini ukuthi uma beya kule meeting nopresident bese uJacinta Ngobese oganele kwaZuma angabi ingxenye yomhlangano. Ziningi izinto ezakhulunywa lapho ngoba uPhakela Umthakathi kwi-media briefing ayenza kuLwesithathu wathi ekuhlanganeni kwakhe nopresident wabizwa yena wajika esendleleni wafika khona baxoxa kabaxoxa kodwa okuhamba phambili upresident uthi wafuneka amuphi assurance njengomuntu okuyena owakhipha umhla ka-30 njengosuku oluyi-deadline ukuthi akuzukuba nalo aluzukuba bikho udlame, abantu abezukulutha, so imashi ezobe ikhona izobe peaceful. Enkulumeni yakho waveza nokuthi ngisho indodana yakhe ayihamba nayo ayizange ize yehle ngemotweni izoshutha nopresident. Manje ubengeke ethi emenyiwe bese naye kuba khona umuntu ammemayo. Wayeseshutha yena enye insizwa kwaNdlovu ehamba imshutha yonke indawo la ahamba khona. Kwaqhamuka lo mfana lo wakwaNtombela lozibiza ngeNkosi. Wathi iyona ndodana kaPhakela Umthakathi leyo. Lezo ndaba-ke lezo zasabalala-ke kakhulu ngoba abantu sebekholelwa ukuthi uPhakela Umthakathi waqamba amanga. Kuthe emveni kwalapho uMancinza welakho wavela wathi no kulo mhlangano lo bebehlangene nawo nopresident banikezwe imali engango-3 million. Izona zonke iy'nkulumo ebezilokhu zikhona lezi noma kubantu noma bembuza bethi akalethe ubufakazi engakaze azabukhiphe. Kodwa ngoba siphila kwi-South Africa nje lapha abantu khona belawulwa imizwa bengabuki into bethi cha letha ubufakazi ukuze sizobona, kodwa bengabantu abalawulwa imizwa ukuthi bafila kanjani ngaleso sikhathi. Bayikholwa-ke leyo nto leyo. Sikhulumile-ke ngayo kakhulu leyo nto leyo, sikhulumile ngayo kakhulu. Naye futhi uPhakela Umthakathi uze wenza ividiyo la ethi khona onobufakazi akabukhiphe. Mhla ka-14 kuJulayi 2026 uPhakela Umthakathi ongumholi wensizwa nobunsizwa organization bebenomhlangano noJacinta Ngobese Zuma nomkhwena wakhe and phakathi kwabo babili. Laba abanye abathathu angibaboni kahle, angibazi ukuthi bangobani, kodwa bekunomhlangano obuphakathi kwalaba bezoxoxa. Ayikho-ke into ebaluleke njengale yokuthi uma ngabe kukhona la kungabonanga khona ngasolinye abantu bahlale phansi baxoxe ngoba izimpi lezi ey'liwa la ku-social media ayisizi muntu. Futhi uma belibale ukulwa bodwa bekwebhana bodwa, lokho nje kuzokwenza ukuthi imishini yabo ingabi saba impumelelo. Sithi sizwe okoniwe ngomlomo kulungiswa ngomlomo. Ziningi iy'nguquko esizibonayo ku-March and March futhi kukhombisa ukuthi i-March and March iyakhula ngoba kule y'nsuku ezedlule bamemezela u-spokesperson omusha, okusho ukuthi umuntu osezokhulumela i-March and March usekhona useceleni, akuyena uJacinta. Futhi ngifisa sikuqonde lokhu njengabantu base-South Africa ukuthi organization noma yiphi iqala ngenye indlela kodwa mayikhula iba nama-structures, ibe ney'nhlaka ngoba i-organization is not about umuntu. The organization must outlive anyone. Funeka i-organization igayidwe ama-values nama-principles wayo ukuthi ikholelwa kuphi. So lokhu engikubukayo kwi-March and March kukhula kwe-organization ukuthi ibe no-spokesperson. Kungathi yonke indawo la kufuneka khona kube khona i-March and March efuneka kube uJacinta, cha, funeka kudelegate kube khona abantu abazokwenza imisebenzi ethize. Kukhombisa ukuthi i-organization okokuqala seyiba-formalized, okwesibili isiyakhula. Ayinganciki ngoJacinta. Uma ngathi ubanjwe umkhuhlane nje akaphuma endlini ushuthi ayikho into yokuqhubeka kwi-organization, akufanele. Asifunde-ke istatement
ezivela kwi-March and March. Ngiyazi-ke ukuthi kubantu abangaluthandi ukuthula noxolo, ayibaphethe kahle lento eyenzakalayo. Nalaba bebephusha le propaganda, ayibaphethe kahle lento eyenzakalayo ngoba bazophelelwa indaba abazozixoxa. Kunalokho bazofuna ukubheka ukuthi konje yini abangayigxanga lo mhlangano. Into enhle ukuthi asazi ukuthi wena emhlanganweni. Isihloko sale letter sithi meeting between the March and March movement and Insizwa Nobunsizwa held at Durban on 14 July 2026. 1. On the 14th of July 2026, the March and March movement met with the leadership of Insizwa Nobunsizwa in Durban. The meeting is part of the series of meetings aimed at strengthening relations with its allies, consolidating and creating building blocks towards the eradication of irregular migration and lawlessness in the country. The parties have collectively noted the ongoing discontent, confusion, and outcry occasioned by a series of events in the build-up to the 30th of June 2026 and post the 30th of June 2026. The parties received, noted, and welcomed the detailed analysis of the facts that gave rise to the unnecessary mayhem. The movement can confirm that certain individuals, organizations, business people, and politicians have been working tirelessly in an attempt to destroy the movement and its leaders. The use of money, patronage in a quest to derail the cause and the struggle for the liberation of South African citizens from the bondage of inequality, social ills, and crime is not going to succeed. We are fully aware of the relentless and concerted efforts by some political parties and role players in and outside government who have used every trick in the book to try and destabilize the movement. We are always aware of our surroundings. The attempt to arrest our leaders, attempt to kill them, allegation that the movement is a project of a political party and or funded by Israel, a narrative driven by ideology, bankrupt individuals who suffer from the main character syndrome. We caution those who have spent millions on the project to destabilize the movement that you are committing a wasteful expenditure. This movement is not going anywhere. The movement will, at an appropriate time, release the names of all those who have been part of the plot. In the meantime, we call upon our fellow South Africans to focus on the task at hand. The movement is pleased to advise that its relationship with Insizwa Nobunsizwa remains intact, and we call upon our members to exercise restraint with the understanding that any confusion, tension, and the division that the enemy tried and failed dismally to create has not yielded the intended outcome. The movement will continue to work with Insizwa Nobunsizwa led by our brother Phakela Umthakathi Ndabandaba and the labor and civic organization LACO led by our brother Mlungisi Zondi Mancinza. The movement will further hold meetings with its allies and critical stakeholders in an endeavor to ensure that we close ranks and isolate the enemy. The beneficiaries of irregular migration and crime will not rest. So shall we, until we defeat them. Once the movement has concluded its consultative process, it will brief the nation on the structural changes that it intends on making, designed to harmonize and repurpose the movement to meet its long-term objectives. Ends. Released on behalf of March and March movement, Sandile Dube, or national spokesperson. Wasefaka kama-details wabo. Ngoba ngishilo ekuqaleni ukuthi inguquko lezi sezibona njengoba manje sekukhona national spokesperson, okusho ukuthi manje i-March and March seyiba i-organization ephelele, seyinama-structure
ngoba kufanelanga incike ngoJacinta kuphela. Yafisa futhi iMarch and March ingalenzi iphutha elenziwa i-Operation Dudula lokuthi bayirejiste as i-political party. Uma bengenza njalo bayobe bayibulele le organization ngalelo langa. Njengoba ikhona iMarch and March isupportwa abantu abanama-political parties ahlukene ngoba i-organization mhlambe address ama-frustrations wabo ngaleso sikhathi. Uma bengayiregister as i-political party, abantu laba abayisupportayo kuzofuneka ukuthi bakhethe between political party yabo kanye ne-March and March. Lokho okuyoyishaya kakhulu bangakhohliswa i-support namanamba abawabonayo uma bebiza amamashi. I-Operation Dudula yanele yabona lokho yayisitshela ukuthi lokho kuzo-translate to amavote. Akuzange kwenzeke. Iphutha elikhulu abalenza ukuthi iMarch and March, sengithi iMarch and March, Operation Dudula bayiregister as i-political party. Iphutha elikhulu. So iMarch and March ukuze iqhubeke nomsebenzi owenzayo kufanele ingarejistwa as i-political party. Funa iqhubeke nje ibe yi-civil movement. Angiyibambe le video, ngicela ukuze uphawula kwakho la comment section ngizwe ukuthi wena ubona kanjani. Uyabona ungayigcwalisa i-stadium. Ayikho i-political party egcwalisa i-stadium njenge-EFF. Ngisho i-ANC, ngisho i-MK, ngisho i-DA. Kodwa kuma-vote i-DA yi-second largest party kuma-vote. Ngalo nkulumo ngizama ukuveza ukuthi ubuningi babantu aba-attendayo akusho ukuthi labo bantu labo bazovotela wena ngoba abanye abavoti noma sesizama ukubatshela abafuni ukuvota because banalento abayiyo, bayilento abayiyo. So bangadidwa ubuningi babantu. Uma bengase benza iphutha lokurejista iMarch and March as i-political party bayobe bayibulele ngalelo langa. Mina nawe sidibane kwivideo elandelayo, ngiyabonga.